Ubuya phansi kuzolunga kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapo kunjani? Ngithembe ukuthi negrand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawuthi ke usanda kusijoyina kwi channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, Orlando Pirates njengoba ke ngicabanga ukuthi ke iningi lethu liyazi ukuthi njengamanje ibhakabhaka sinomdlali oyi-striker omusha othembisayo mawuzobuka nje ama-stats akhe ukuthi ke amagoli impela ibali akalibeki. So bafethu ke umdlali njengamanje engase alende noma yinini la eSouth Africa njengoba ke sibona kwi-video engiyifakile la ngemumva ebeya e-airport ukuyobamba indiza ebheke la eNingizimu Afrika. Esithemba ukuthi umfana ke uzofike a-adapt kalula kwi-style ezidlalwa yi-Orlando Pirates, ngoba ke enye inkinga ehlasela abadlali abasuke bejoyina kwi-Orlando Pirates ukuthi mhlambe bayahluleka ukuthi ba-adapt kwi-style of play se-Orlando Pirates. Esithemba ukuthi ke umfana uzofike a-adapt kwi-style kalula. Make sure ukuthi like i-video, uyasubscribe kwi-channel. Okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.